Jozani bogogo nomkhulu isalukwazi sendoda lesi. Gogo Bathini Mbatha. Semumbai ngane zakwethu. Simnandi lento ngane zakwethu. Yazi kumnandi ngane zakwethu uthi uphume ekhaya, uphume emakhosini, washiya indawo emasemakhosini, uphumele ukuyosiza abantu, uphumele ukuyofuna ulwazi lokusiza abantu, ujule ngesimo somsebenzi wedlozi, ujule ngesimo sokwenza umsebenzi wabantu abadala. Uyithande lento ngane zakwethu, uyenzisise, ungenzi ngathi umuntu menzela umusa ekubeni umuntu uyafika emakhosini uzokhokha ngane zakwethu. Ngane zakwethu nakho kunye lana ebangihlebele kona ukuthi kuyenziwe lana. Ngane zakwethu uyubone ukuthi ukhale ngamaphupho ngane zakwethu. Uthi gogo angiphuphi, mangiphuphile ngiphupha udoti nje wodwa, ngiphupha into engeke ngiyikhumbule, ngiphupha into engayazi nokuthi iyini. Kodwa namhlanje ngizokutshela ke imfihlakalo ekhona. Kukhona induku esibuya nayo ngane zakwethu esetshenziswa ngamaswidi ama-peppermint ngane zakwethu. Le nduku lena isebenza ngokugeza amaphupho, yenza izinto zenzeke ngane zakwethu, yenza ukuthi amaphupho akho ngane zakwethu abe clear, iphupho lakho likhulume lixoxe indaba ngane zakwethu, into zakho zonke ozenzayo zizwakale ngane zakwethu. Isalukwazi sendoda lesi ngane zakwethu, ngikhona lana eMumbai ngane zakwethu, eSouth of Mumbai ngane zakwethu. Ngizothula lona uhlelo lenu enilithanda kakhulu, uhlelo lenu likaGogo Bathini Mbatha TV live eMumbai ngane zakwethu. Angizange uzencebeleka ngane zakwethu, umuntu nami ngishile, ingane zami ngishile, abangani ngibashile ngane zakwethu esibambisane nabo kulomsebenzi ngibashile emuva. Ngize lana ngizosika ukhiye, ngize lana ngizokwenza izinto zenzeke, ngize lana ngizosikisa ukhiye wokuvula umnyango wempilo yakho ovalekile njengoba kumavula kuvaliwe emzini amadoda nabafelokazi. Ngiyacela ngane zakwethu, don't forget to subscribe. Isalukwazi sendoda lesi, uGogo Bathini Mbatha. Maluju. Thank you. It's fine. Bueno. Voy a